Siyabonga kakhulu siyanamukela nonke enikhona sihleli lana namhlanje ePrits Msheni Hospital sihleli nobuholi beDepartment of Health nobuholi besibhedlela sona siholwa ubaba uKhawula uCEO also sine management yaseThekwini. Into esilethe lana ke namhlanje yinkinga isibhedlela esibhekene nazo samanzi ikakhulukazi. uCEO masikhuluma naye uyasitshela ukuthi kube nenkinga 2 weeks before umhla ka3 lapho amanzi ebevalwa aphinda avulwe ngenxa yokuthi thina njengesibhedlela sihlanganiswe noma amanzi ethu siwathola directly from umasipala noma ipipe leli eliletha amanzi liwahambisele umphakathi. So ngenxa ke yinkinga umasipala onawo nathi uma umphakathi uaffecteka nathi njengesibhedlela siya affecteka. So kwenzekile ke ukuthi 2 weeks before bekuba khona inkinga ukuthi eksena amanzi avalwa avulwe ntambama bese kuba ngathi kunenkinga, kodwa inkinga enkulu iqale ngomhla ka3 lapho kubonakala ukuthi amanzi awasakwazi ukuthi angene all together, awasatholakala esibhedlela. Ziningi ke izinto esizenzile njengomnyango wezempilo ukubuka ukuthi singazilungisa kanjani le challenge esibhekene nayo, kodwa before ngena kulokho ngiyafisa nje ukucacisa okokuqala lokhu siyezwa la kuma social platforms ukuthi kuthiwa kungcolile esibhedlela, kuthiwa kuneyimpukane indawo zokuklina noma izingubo engcolile zibekwe noma kanjani. Ngiyafisa nje ukusho ukuthi akulona iqiniso lokho. Namhlanje ekseni besinayo team yethu ye-quality assurance ihamba isibhedlela sonke izama ukubuka ukuthi kukhona yini lapho kunenkinga khona. Kwase kuyacaca ukuthi cha ngempela abasebenzi bezempilo bayazi ukuthi uma ngabe izinto zingcolile noma ingubo zingcolile zibekwapi, zibekwa kanjani ukuze zingabi nazo zigcina sezisilethela ukugula. Indaba ke yama toilet angasebenzi akulona futhi iqiniso ukuthi ama toilet ablokile kuneimpukane. Lukhona uhlelo uCEO nemanagement yakhe abalwenzile lokuthi uma bakwazi ukuthi kube khona amanzi angenayo kabili ngosuku ukuflasha ama toilet, lapho bekhona khona ama toilet bese kungathi ablokile bafaka inkampani ezokwazi ukuthi iclean isikwenzile ke lokho. So ziningana zona izinto esesizenzile njengomnyango wezempilo ukubona ukuthi siyakwazi ukuthi lolu daba selimanage sisalinde ukuthi kube khona isolution elastayo. Okokuqala nje sinama jojo tanks awu30 esinawo la isibhedlela sonke. Lama jojo tanks ke amaningi awo enzelwe ukuthi kukwazi ukuthi kukhiwe amanzi for ama patients, for abasebenzi. Sine company esebenzayo la nesibhedlela esithe kuyona ayisinikeze abasebenzi abazokwazi ukukha amanzi bawasondeze emawodini ukuze ama patients uma efuna amanzi abe khona amanzi aseduze. Kodwa lama jojo tank awagcini lapho, kuneyindawo ezinye esiconnected directly kulawo ma jojo tanks okwenza ukuthi uma ngabe ufuna ukuflasha ufuna ukwenzani ukwazi ukwenza lokho. Indawo efana ne-maternity ward yona ke si-connected. Sikhuluma nje namhlanje sisazama ke ukuconnecta amanye ama wards afana no-ICU namanye ama-theaters so that sikwazi ukuthi kusebenzeke kahle. Senzela khona njalo ukuthi even in future uma ngabe kuphinde kwenzeka inkinga efana nale kungabi khona into yokuthi siyavala thaqa ama-theaters ethu, siyakwazi ukuthi siwasebenzise. Bakhona ke nabasiphile amanzi abafana no Gift of the Givers okuyiwona esiwasebenzisayo ukuze ama-patient nabasebenzi emnyangweni wezempilo baphuze. Ngokwama toilet sinama toilet awu30 esiwaqashile akhona agcwele la isibhedlela. Ama patients nama visitors lawa akhona, ama patients akwazi ukuyihambela ayakwazi ukuthi aye kulawo ma toilet lawo akwazi ukuthi awasebenzise. So sizama ke ukuthi amaphaphu phansi. Inkinga yebo ikhona yamanzi, kodwa isolution noma ama solutions akhona. Njengomnyango wezempilo ngoNovember ngonyaka odlule sikhomishine ama boreholes. Kunama boreholes awu4 asefakiwe la esibhedlela ukufuna ngabe aseyasebenza, in fact ase ready. Silinde nje into encane abayibiza ngokuthi ifilter noma iwater filter esizokwazi ukuthi siyifake ukuze ikwazi ukuthi sikline lamanzi uma engena esibhedlela. Sitsheliwe ke namhlanje
namhlanje ukuthi leyo water filter izofika ngomgqibelo. Sinethemba ke ukuthi uma isifikile iy'nkinga zethu ey'ningi zamanzi zizobe sezisolvekile. Njengoba ngichaza ke ukuthi sihleli ne-management lana sakha lona uhlelo lokuthi sizosebenza kanjani ndawonye, both management yakamasipala ne-management ye-department. Umasipala ke usithembisile nawo ukuthi bazoqhubeka basinikeze ama-water tanker asizokwazi ukuthi siwasebenzise kulesikhashana esinaso. Nathi njengomnyango wezempilo sinawo awethu ama-water tanker esesiwa-edile, sibambisane ukuthi i-reservoir yomnyango wezempilo ke manje le khona la isibhedlela nayo ihlala inamanzi ukuze amanzi akwazi ukuthi aqhubeke abe available. Siyathemba ke ukuthi le inkinga esinazo zizosolveka kungekudala, kodwa ngicabanga ukuthi umasipala wona ozosichazela kahle ukuthi yini inkinga esifake lana in terms of amanzi. Thina okwethu njengomnyango wezempilo ukuqhamuka nama-solutions ukuthi singazama kanjani ukuthi le inkinga sibhekane nazo. Ngicabanga ukuthi ubabshabalala ke uzobe seyasichazela yena ngesizulu ukuthi iy'nkinga zethu ziqalwe yini. Angibonge MEC, mhlawumbe ukukha phezulu iy'nkinga zokushoda kwamanzi ziqale ngale nkathi kufakwa uhlelo olubizwa ngokuthi water curtailment, okuwuhlelo lokuncishiswa kwamanzi. Njengoba nonke nazi ukuthi amanzi ayashoda esikhathini samanje, so kunohlelo lokuthi ancishiswe. Lokho sekholele ekuthenini ama-reservoir la kugcinwa khona amanzi, enye ama-reservoir i-Wiggins Reservoir okuyiyona eletha amanzi ngala e-Southern Region isishodelwa amanzi ngenxa yalo lolu hlelo, okuyikona-ko sekudale ukuthi naso isibhedlela sigcine sesiba nenkinga yokuthi amanzi afike aphinde angafiki futhi. But-ke esesikwenzile ukugwema le nkinga ukuthi ama-teams ethu akwa-water a-check-a ukuthi akhona yini any possible leaks la kungenzeka khona ukuthi kuqhume khona amanzi yini, ngoba inkinga iqale manje kodwa ukuncishiswa kwamanzi bekuyinto yangonyaka odlule. So siya-check-a-ke nalapho ukuqinisekisa ukuthi akukho yini la iqhume khona amanzi. Siphinde futhi saqinisekisa sayibophezela ukuthi sizohlinzekela isibhedlela ngama-water tanker awu-10 while sisalungisa inkinga le esibhekene nayo njengamanje.